Sikwethulela umbiko lapho sithi khona intuthuko ke iza kubantu endaweni ke ewumphakathi waseMadela kufa 2 indawo lena ke engaphansi kuka Ward 8 okuyindawo yongamelwe yikhansela ubaba ke uLakhi wakwaNtshingila. Sithiya ke sihambele le ndawo njengalokho ke sibona sekufakwa ke kuphakwa amandla kagesi kuqhubeka okuyindaba ke ezojabulisa ke amalungu omphakathi. Sibone ukuthi ke ngabe lolu hlelo luhamba kanjani sikwazi ukukhulumisana naye ukhansela asichazele kabanzi ngazo ikakhulukazi ke lezi inhlelo nokuqhubeka kwazo zisenzeka. Ake sikhulumisane ke naye ke ukhansela ngalolu daba. Right, njengalokho ke bakwethu ke silana nje sisendaweni ke yaseMadela sikuchazele uWard 8 sinaye ke umhlonishwa ke oyikhansela le ndawo ubaba ke uNtshingila. Mhlonishwa, greetings. Mphathi ngiyabonga. Ngithanda ukubulisa kakhulu umphakathi wase Ward 8 ukhansela Ntshingila lokhulumayo. Siyabonga mphathi. Mhlambe mawungase usichazele ikhansela siyabona kune development ekhona la sibona ke ngamehlo. Kuhle uthi mawukhuluma futhi ngiyazi ke mina okuhle a year ago I think we had an interview, we were here. You promised ukuthi kuzoqhubeka kukhona okwenzakalayo. Awusibeke nje ngenhlelo njengalokho sila. Siyabonga mphathi. Ukhuluma iqiniso kakhulu mphathi ngoba I think nge-10 zaka April 2025 besila eMadela, that's where i-development yokufaka ugesi bekhona. Kula khona besifaka 648 emijondolo. Ngathembisa futhi ukuthi uMasipala sizozama okusemandleni ukuthi futhi sibuye senze second phase. Empeleni ke uqhubekile kumsebenzi sise block 3 and 4 sifaka 167. Okay. Ugesi lo siubona. Ugesi mphathi indawo endala kakhulu le. I think ina more than 35 years i-development ingekho. Siyabonga kakhulu kuMasipala esithe masikhuluma ukhona ukusabela. Nabahlali ke abayifakile lentshisekelo ukuthi ke ukhansela bamphusha esikhathini esiningi ukuthi abantu bakhona ba benefit ngendaba yogesi. Iqale nini le project ngiyabona iyaqhubeka mawubhekile futhi ngokuestimate singabona unyaka uphela sekukhanya. I-project iqale ngoJanuary, I think second week or third week ka January, but ngoba sazi ke ukuthi ama project ayinkinga ekuhlaleni kube kungaboni ngaliso linye yathi ukudelay kancane kodwa ke iyaqhubeka manje. I think izophela end of June. Okuhle nje ukuthi iyenze amathuba omsebenzi ngoba siyazi ukuthi amathuba omsebenzi ayingcosana and sonke siyafuna ukuthi sibeke itshe sivivaneni ukuthi ekhaya kube nesinko sibeka etafuleni. Are we talking formalization because phela mase sifaka ugesi sisuke sengekho lulu ukuthi ungaphinda ubuye uthi futhi uyangisusa kuleyo ndawo? Are we formalizing the informal settlement? uMasipala unehlelo lakhe lenzayo ke ukuthi ke aletha ama services ebahlaleni. Kodwa ke into esijabulelayo ukuthi i-development ikhona abantu bathola ukuthola ama services. Kodwa I think i-response izaphuma ukuthi kuMasipala asinike umhlahlandlela ukuthi how do we move going forward. Imaphi mhlamba ama challenges enibhekene nawo nokuhle okuphume phakathi kwawo uma ngabe sikhuluma ngokurealign because ngiyazi ukuthi makurealignwa abantu abaningi abavamile ukufuna ukuthi besuswe endaweni. Mhlawumbe umuntu uzokhala athi kwa ukuthi la senifuna ukufaka umgwaqo umkhukhu wami nidile nazo kanjani? Kube inkinga enkulu mphathi ngokukhuluma nje iqiniso ngoba uthola ukuthi abanye kade bahlala batshelwa ukuthi i-reblocking izoba khona ingenzeki kodwa masufika ke ulethu ushintsho kuba ngathi ukhuluma into engekho. Inkinga esibe nazo ke ukuthi ke abantu abaningi abahlala la njengoba ngishilo phambilini ukuthi akuseyabantu basekhlaleni, abantu abuya from other countries ne documentation yaba yikho right. So ngifakile ke isicelo phambilini ukuthi ke ama department asize ngoba abantu abaningi abahlala labantu abanganamaphepha. Bengiyenza i-verification I think 2 weeks back no CLO wami ngithema ngifika kwezinye indawo kwezinye izindlu ngathola ukuthi ke abantu namaphepha abanawo. So ngisayifaka ke inselela kuma department but ngizohlala ke nama department ngoba ngikhuluma no Sergeant Slematsila today ukuthi siyenze lo program ukuthi abantu bakithi kuba yiba aba benefitayo. Sinabantu abahlala emanzini ngapha ngithe mangene eze councilor indlela abahlala kuya yikho inhle ngoba especially makunemvula akukho kuhle kakhulu. So we thinking ukuthi maybe labantu abanganamaphepha or abanganalungelo lokuhlala ekhaya bake bamove angithi ngoba abanalungelo lokuhlala ukuthi abantu abahleli kabi abavotayo la ekhaya kibo buye abathola indawo ukuthi bakhona ukuthi bahlale kahle. Bayavuma yini? Umphakathi uyavuma ngoba angithi mina as a councillor ngireporta ku community. Even if izinto ezinhle nezimbi mazenzakala mele I must come and address them.
abahlali bazimisele ukuthi bayenze lento but ke inkinga ebakhona ukuthi if abahlali bayenza kuzoba ngathi udlame, so that's why we are engaging ukuthi nama departments ukuthi ezosiza ukuthi noma izoyenzwa iyenzwe ngendlela kwamasipala esemthethweni. Bathini abantu kuwe ngoba khona abanye besidlula ngale ngakubona sibabuza ukuthi nizizwa kanjani mhlawumbe umessage usutholile emphakathini ngale development kakhulukazi le electrification? I-respond inhle kakhulu mphathi, angifuni ukukhuluma manga, inhle kakhulu njengoba ngishilo phambilini ukuthi informal settlement iMadela bengifunda ngale esekelo bengidlula khona la mangisesemncane indawo bengabukeki kahle kahle, kodwa ke bajabulele kakhulu abahlali ngedevelopment, at least bazokhona ukuthenga ama fridge babuka ama TV njenga wonke umuntu, nengane zithola isishebo ukuthi zikhona ukuthi zifakwe efridge ngoba mawuthi uyabheka sometimes kuyindawo uthenga isishebo usibeka komunye umuntu azadineke ukuthi dala ubeka into zakho la wawungabi nogesi. So kuyinto enhle kakhulu ukuthi abahlali ba benefit kule development ekhona yogesi. Umholi elokugcina emphakathini bahlali base Ward 8 phecelezi abahlali base Madela, yimini ukhansela wenu enithema ni vote namthuma ukuthi ayofaka idingo zenu. Uzamile ukukhansela kule 5 years abekuyo ukuletha development, reblocking, amathuba omsebenzi ugesi, kodwa sithi singaphela amandla ke ngoba siyayivotini manje, kodwa siyazi ke ukuthi masiyevotini ziyabuya, kodwa ke niyazi ukuthi kumele nenzeni ke bahlala. Ngisho ukuthi votela lontshekile, kodwa ke umuntu oletha intuthuko ekuhlaleni manje samdinga ukuthi aqhubeke nizwenza kanjalo. Ngiyabonga mphathi. Iyake muzwa kwethu ke asibonge ukuthi ke sithole ithuba lokuzokhuluma ke ngentuthuko, sibone okwenzekayo. Amalungu omphakathi ke nawo akhululekile ukuthi noma ngabe nini uma kunezikhalo ezivelayo bakwazi ukuthi ke basithinte, sikhulume ngazo, sikhulume futhi nanamakhansela, siqhubeke siye phambili. Uhlelo ke lolu la suke sihambela khona umphakathi uma ngabe sithi community outreach njengoba sithembisa online. Esindabeni sethembisa online ngingumfanelo uPhenyi Impeshu waWadzanibe. Umbiko siuqophe endaweni yaseMadela kufa 2 ku Ward 8 khona lapha eThembisa ekhona ke uSihle.